it's very important ukuthi uhambe uyofunda to acquire ama skills adingakalayo ukuthi uwenze lo msebenzi kahle. Yebo i-natural talent ikhona but ungcono umihambisane nokufunda. Shuthi la waziwenza khona insef noma ngesho kuphi kodwa nje uyaqala intishilo osemncane. Ngaqala ngenza ama extra ama background artist go 1 line 2 lines kwama show and then ngase ngo 2021 ngathola umsebenzi kwi show ewu1 Magic. Ngasho igama ingashoni. Ngaqala lapho ke actor professionally. Then emva kwalokho ngathola opportunity ukuza UZALO. UZALO ubizobana ama auditions uzwengobani siya audition so i-process iyafana nje umuntu. Ngicabanga ukuthi hayi kwabe sekuphuma phuma ngephepheni phela khamba via ama channels manje but I always advise people ukuthi bame ama open auditions because ngaqala lapho nami especially umuntu oseke wangidlala waziwa usulakhile igama lakho uyafika bayakutshela bathi character yakhe izoba yini wathini wawuvela usuyilindele noma kwaya ngokuthi uthenge isikhathi audition okwaphumayo. Hayi no ngase ngazi ukuthi ngiyodlala uhlelo okhawula ube kanje uswa kanje kodwa ngangingazi ukuthi kuyohamba khambe kuze kufike la sikhona namhlanje. Sulephi na yaphi kuphi manje? Uhlelo wafika kuZALO efike noGabsile inkosi yami ngibazane idabukiselayo njena ehlukumezilwe besilisa nginabazali uGabsile wamthatha. Ngiyakhumbula. Yebo. Wafika kanjalo ke wakhula kuZALO wahlala noGabsile siyasebenza manje sehlala noSibu. Kuhlala noSibu ufuna uSibu ashintshe. Akanayo indawo yokuhlala phela ngoba sexabene noGabsile angithi manje. Nihlelile wena wena uMastende kanjani? uMastende wakhe lapha eKuvukiland kaSibu manje. Kwakhe manje usexaka usibuna ke manje usibuna ufuna shi waseKZN yabona uqawani usibuna exakeni usibu manje usibu seshintshila usebhorekile ke manje ntombazane kahle wena secaba manje ngizowenzani ayasebenze eTrailblazer eYouth lapha kuZALO. Nangoku intombazane usejola nezingane ezincane ke manje. Lo hlelo lo ayidabukise efike etakuliwe engenamuntu Nkosi yami usezohlupha ke manje kwamasho. Yazi ngibone lo ndaba uthe ngathi kulesikhathi manje uZALO uzama ukuveza kakhulu ukuthi kujwayelekile ukuthi abantu besilisa bahlukumezwe kule game engathi akeni manje kuyenzeka vice versa. Kuyenzeka Manje hlelo ngesikhathi bethu uzodlala lo ndawo kwafika wena ukuthi Nkosi yami ngiphila ngabona ukuthi wayengiphile kodwa ke ake ngizame. Hayi into yokuqala nje bezwa nje rejection oqala nje wakunqaba waphikelela wafunda ukushaya ukuthi ngazi last year December November manje ukuthi bacabanga ukwenza into kanje ngathi mina ingeke awulalanga ngathi ngeke izinto kanje ngeke. Hayi kwabe sengiyabona ukuthi lento bayenza ngempela manje ngamcanga ngaqanga phela ngacanga umama ngathi awemantanga babo. Hayi most yabo futhi kwabo ukuthi ube entice umuntu wesifazane ukuthi asenze lento uyabuzwa kubuhlungu masuzwa izitori zabo abantu besilisa. Inkinga yabantu besilisa ukuthi abafuni ukushare izinto abadlula kuzona abavalelekile. Yekani nekhathi ethi kuba kanye after 4 years to leap year gijima abantu beyikhuluma sekuvane kwenzeke nje kodwa akuhambi nobuhle nje kuyichaza nje. Manje uma usubheka la ubheka ikusasa likami nothando linjani ngoba liqhakazile kumanje yini nje ukuthi usabona la ngoba sengifikile ke mase ngila sengiyabona ngiyazi ukuthi UZALO njengamanje kodwa kuba khona okunye emaceleni umuntu asuke ekufisa. Hayi ngihlezi ngitshela ngibona ukuthi mina ngiyaphesheya mina. Hayi wena uma ngifuna ukubuka kahle phesheya mina ngifuna uyaphesheya yini kuthiwa kunani kangaka mina ngikholelwa ekutheni ukuthi ushiye la ngiyazongishiya awu mawona wasesongishiya angikuqamana iy'hlelo zaNkulunkulu pheze impilo yami ngizonishiya. Ubuse ufika wenzeni ubuna ngifuna ukuya kulama theater phezulu ngifuna uqala umsebenzi noma icareer hlukile ngifuna ukuqhubeka nalokho because isikhathi esiningi ngiye ngibona ukuthi ama peers esebenza nawo kule industry ayakhohlwa ukuthi
le talent lesinikezwe uNkulunkulu is to tell stories. We're storytellers. It's not about hype, it's not about fame. So bengifisa ukuthi ngikhule enough ukuthi ngikwazi ukuyoshare stories engikwazi ukwa-acta mina emzimbeni wami nangevoice yami on a bigger scale. Okay. Yeah, spare time sakho wenzani? Mawuhleli nje bathi spare asikho spare time manje uyazi ba yonke into iyahleleka bathi spare time manje wenzani? Isikhathi esiningi ngihlala nje endlini mina angizulayo. Awuzula ubuncane bazoyibambe bamola bekumemeza noma avele nje yazi ezokela ngisebeach ngihlele ebeach ngirelaxele ngithi ngiyoshaya umoya abantu bathi hayi bahlele ungayiphosi hayi bahlele ne-depression yazi kube yazi ngifuna ukuyihlalela ngiyicabangele ngiyiconnectele uhlelo futhi angigoyishi hayi bengathi ngiyagoyisha ungayiphosi yazi isikhathi sithi abantu akeni ngokugoka ngicela uzenze intro futhi kulo osanda kuvula umsakazo bangahleli phambi kwami sanibonani balele lami unothando kodwa ngiyazi iningi ngingazi njengohlelo wakuzalo ogila imikhuba njengamanje kodwa kusemini uhlelo ningangishayi bendlana nami ithi wema ngilana uzwile ukuthi vele ngiphethe kahle kuba uma sawona wema pre ngizana uma usamusha usekhule yodwa ngifuna ukuthi ngithi sawona we princess ngiyayithanda leyo hlanga ngiyayithanda leyo kodwa mhlobo useklasini manje uthisha so asithembuthelalela kodwa ngiyazi ukuthi abalaleli bazomtshela ukuthi uthando sawona wema pre uzovuma kwi-assembly esikoleni sakhe noma uzonanthi into abazoyibemeza ingane yami into abazothi kuthiwa nje uyacela kwi-assembly esikoleni sengafika ngiyahamba ngasingafika mina nama-events nje anginaso isikhathi ngiyahamba ngimsupport phela uma hawu hayi-ke yabona-ke ngicela ukwazi ukuthi utholakala kuphi kuma-social networks ku-Instagram ngunothando Ngcobo, ku-Facebook page yami unothando ya empela okay Instagram unothando Ngcobo Facebook ukhona yes ngikhona ku-X ayafuni nge-X ukuthi angingeni kakhulu ngeyindaba le u-X uneyindaba u-X ungasolveki okay hamba bye-bye ngiyakuthanda yes nami ngiyakuthanda